We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngaboshwa udilika jele ngenxa kasisi wami. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngingowesilisa oneminyaka engu-45. Ngikhulele endaweni yaseMpumalanga eSekhunda. Ngikhuliswa ngumama. Besibabili izingane bekuyimi nosisi wami omdala. Kodwa besingazalwa ubaba oyedwa. Bahlukana ubaba nomama ngangineminyaka eyi10. Ekhaya sasiphila njengayo yonke imizi. Kanti-ke futhi nobaba naye wayeyiletha imali yesondlo. Sasengazwani-ke kahle nosisi wami sikhula. Wayehlezi eziqhathanisa nami. Umama mayeke wangithengela iteku noma impahla ebizayo. Naye bekafuna okwakhe. Ngisho kuphakwa mina ngangizidlela vele. Naye-ke usisi wayefuna kulingane nokwami okwakhe qede kumehlule. Esikoleni ngangingaphiwe bandla. Yikho ngaze ngasiyeka isikole ka-Standard 8. Angithi nosisi wayejabula kabi uma ngike ngafeyila. Esho ukuthi ngiyisidomu. Ngapha yena usisi wasifunda wasiqeda isikole. Kodwa-ke ngebhadi akabanga nayo inhlanhla yokuthi ayofundela ngoba imali yokumfundisa yayingekho. Usisi-ke wayesebamba amatoho ezitolo. Mina nganginokusiza omunye ubaba olungisa izimoto ngesafunda. So ekuyekeni kwami isikole ngase ngigxila kulo msebenzi. Nami ngagcina sengumpetha ekulungiseni izimoto. Usisi wathola isoka. Lagcina livela-ke ekhaya nanoma lingakhiphanga konke. Bahamba-ke usisi bayohlala bonke nesoka lakhe. Uma ngizwa kuthiwa bagcina beyosayinda eHome Affairs. Kuthe ngo-2008 umama washona ebulawa isifo somdlavuza. Ilapho-ke lasathola khona ukuthi nendlu uyishiye nami. Ngasala ngihlala-ke ngedwa ekhaya, angithi usisi wayehlala nesoka lakhe. Kuthe ngo-2010 weza usisi ekhaya ezocela ukuthi yena nesoka lakhe bazofihla ikhanda ekhaya. Izinto zazingabahambeli kahle. Angibanga nankinga-ke, angithi phela uSipali walenza iqiniso ekhaya. Bafika-ke sahlala kahle, babezibekele umkhukhu ngaphandle. Kwathi emva kwa5 months sihlala sonke, wabese eziveza-ke uSipali ukuthi ungumuntu onjani. Wayeyishaya ingane yasekhaya hayi kancane. Uma ngithi usisi akamushiye, bekathi uyamthanda. Ngazama-ke ukubiza amaphoyisa, kodwa usisi bekafike athi yena akavuli icala. Kwathi ngolunye usuku nami ngizibuyela etohweni lami, ngathola emushaya emgaqweni abantu bebukele. Ngafike ngangabuzi, ngafike ngamushaya uSibali. Kunalokho usisi wangitshela ukuthi angiphume othandweni lakhe. Kwathi ngolunye usuku babebuya etshwaleni. Wayishaya ingane kaMa into engenza i30 minutes ngilalele. Ngabona ukuthi ngiyahluleka ukuzibamba. Ngangena sengikhahlela icapha, ngaphinda esakuqala ngamuthela induku uSibali. Kwathi ekuseni ngavuswa ukungqongqoza kwamaphoyisa eminyango.
bangivulele icala usisi kanye nomuntu wakhe. Ngahlala into eyenza iviki ejele balicisha icala. Ekubuyeni kwami ngazitshela ukuthi angisazingeni izimpi zabo. Ngazama ukutshela ubaba kodwa naye wayengazingeni ebheke nje umuzi wakhe. Kuphele 2 years lokhu baphila lempilo. Kuthe ngolunye usuku kwakhona omkhulu umsindo kuliwa. Kodwa ngazitshela ukuthi angizingeni. Wazama bandla usisi ukungimemeza kodwa ngathula ngathi angikho endlini. Wagcina emuhlaba ngommeseke usisi umuntu wakhe. Wathi esuka lapho usisi wagijima waya epolice station eyongibopha ethi ngibulale isoka lakhe. Kwakungumgqibelo ekuseni, ngavuka nje ngijabule ngenye indlela ngiziphuzela itiye. Ngabona sengibona ngama-blue light ngaphandle. Ngaphuma ngithukile ukuthi kwenze njani. Wavele wangikhomba usisi ethi nangu umbulali. Ngangingazi nokuthi ukhuluma ngani. Bavele bangigaxa ozankosi. Ngathi ngibuza ukuthi kwenze njani. Babe bengishova bengifaka evenini. Kwathiwa angiyeke ukuzenzisa ngoba ngiyayazi into engiyenzile. Kwaba ukuboshwa kwami-ke kanjalo. Angitholanga nebail. Kanti futhi necala alidonsanga. Angithi namanye amalunga omphakathi aba ofakazi ukuthi vele ake angibona ngishaya uSibali. Icala lagcina lingigweba-ke 20 years. Kwaphela nje cishe iminyaka 2 kunzima ejele. Nobaba naye washaywa istroke wagcina eshonile. Nakhona ngizwa ngamalunga omphakathi abeke efike azongivakashela. Nosisi kuthiwa wathengisa kwasani endlini qede wathutha wayohlala nenye indoda. Kuthe sengizophuma kwafika indoda engangingayazi izongivakashela ejele. Yangitshela ukuthi iyona esezwana nosisi wami. Wabese esengitshela ukuthi usisi sengathi uyagula ngekhanda. Ubona lesoka lakhe leli alibulala seliyamupokela. Kuthiwa usehlezi exolisa. Ngambuza-ke ukuthi yini lena ayixoliselayo ngoba phela uthi yimi owambulala. Bathi lesipoki masivela sithi akakhulume iqiniso. Ngiphume ejele ngonyaka ka-2022. Usisi wami nginokuhlangana naye uvele akhale athi uyaxolisa kimi. Manje kunzima ukuthi ngimxolele usisi. Ngapha nenhlupheko ithebe kuye. Angithi nemali yalezinto azithengisa wayidla wayiqeda. Ngicela ukubuza-ke ukuthi umxolela kanjani umuntu owakuzisa ubuhlungu obungaka. Isifundo engithanda ukusiveza ukuthi ungaqambeli omunye umuntu amanga ngoba iqiniso linendlela yalo yokuziveza. Nanoma lingathatha isikhathi esingakanani. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.